Ngisacela ukubingelela nguMangothobane sangoma sipula onyezinye sipula amathambo. Phathwe khubalo sandla sensimbi usikho sentambo ehliziyo ebovu zamadoda. Thilatshe lobathathu manzi olwadla umanzi ababayo. Kunento engifisa ukukhuluma ngayo namhlanje. Ngiyazi ukuthi abanye benza amabhizinisi ngayo. Ngiyazi ukuthi abanye basuke beyidinga ngempela. Kodwa ke ngizoke ngikhulume ngalento le mansuke nishada. Ngizothola ukuthi niyashada nobabili makoti nomkhwenyana senihamba seniyoqhashisa izinto zomshado. Lezo zinto eziqashiwe beyiqokwe ngabanye abantu. Nani niyayigqoka. Phinde futhi ningene nazo esigcawini lapho khona idalwa zakini. Leyo nto ibungozi kakhulu kuphi einganeni oyizalayo wena. Ngoba uzothi mawungasekho noma usushonile kufanele ubhinciswe lelo bhishu. Wena kufanele uvunuliswe ngalendlela uvunuliswe ngayo kuphi esigcawini. Sekuthola ukuthi lezo zinto azikho wena wayiboleka. Ikhona ke isikhathi esiningi thola ukuthi izinto zabantu noma izinto zeingane azihambi kahle noma izinto zenu masenishadile eqhuma ama divorce. Yini amathonga asuke esebuza leyo mvunulo asuke efuna lezo zinto. Ngoba lesikhathi ungena esigcawini ugiya ngalelo bhishu. Lelo bhishu lasho unqiselwa impepho komunye umuzi. Nawe futhi uboleka lona, nawe futhi uzogqoka lona. Yikho ke ngithi ke kubalekile ukuthi ezinye izinto sizazi, sithi masizenza sibe sizazi. Imvunulo akubolekiswa ngayo. Mawuzoshada uzoba umnumzana. Imvunulo fanele uyithenge. Ma uwumama imvunulo fanele uyithenge. Ngoba ngelinye ilanga uzothola ukuthi wena baba usuneyingane, ingane yakhe yashada uyayikhipha. Usuyagiya esibayeni. Uzogiya ngaliphi lona ibhishu ungalona lelo wena wangena ngalesigcawini. Yikho ke ngithi ke izinto zesintu zijulile kufanele sizazi singazenza belungu. Ngiyazi ukuthi abanye benza ibhizinisi, ngiyazi ukuthi abanye omunye umuntu osoxake ngempela kodwa umshado fanele ubeke imali esigcawini ungene nezinto zakho ezintsha ezakini ngoba fikwe lapha namaseniphuma kushisa impepho. Futhi zonke lempahla enigqokile ishiselwe impepho kuyona yonke imizi. Yikho ke ngithi ke ubukeni lokho. Lokho kuyawudida umsamo weingane. Ziyaphazama. Abanye abesimame thola ukuthi ingane akasayitholi emshadweni, unayo ngaphandle. Kodwa emshadweni akasayitholi. Nawe wena ndoda unayo ngaphandle kodwa emshadweni awusayitholi. Ngesimo sokuthi le idalwa zakini ezakufica esigcawini izakubusisa. Zakubusisa ugqoke into engayona yakini. Lo mshado angikholwa ukuthi yoba isibusiso. Lokho ngisho ngoba yonke into engisuke ngikhuluma ngayo la ku TikTok emavideo nami ko YouTube ekuzona zonke izinkundla zokuxhumana. Lezo zinto izinto ezisuke zehlele abantu engibasizile abanye engibaziyo. Yikho ke ngithi ke lokho ku wrong. Mawuzoshada hlanganisa into zakho sihlangane. Ungene esigcawini ngento yakini, ngento yakho. Kusasa uzothi mase uyofihlwa emathuneni. Sekumele kuthenge ukusha lokho asesigcawini. Makune inkinga la ekhaya wena ndoda sekufanele uthena ukhulume noma esibayeni noma ukhulume kuphi ingane inenkinga uzovunula ngani. Mayise kubiza umfowenu ethi mfethu ziyawushaya emndenini uzovunula ngani. Imvunulo ibalekile eyakho hayi ukubolekisa. Imvunulo ayibolekisi. Into yethonga ayibolekisi. Siyathokoza. Yilokho benqondo ungidlulisa ukuthi inkinga zigwemeni sekude. Inkinga ingazi inkinga ingene ngaphakathi mase uthi uyayigwema. Gweme nje sekude. Siyathokoza uMangothobane.